Ukuhlinzwa kukaMhlongo izolo kuthathe isikhathi eside kanti futhi udokotela kanye nethimba lakhe baye bahlangabezana nezinkinga ezithile ngesikhathi ehlinzwa kodwa ke imkhuleko yakhe kanye neyesizwe iphenduliwe njengoba ke ekugcineni kufezekile. Right now he has been discharged back to the ward and is quite happy. The wound is clean and dry and the drain is doing perfectly well and there is no bleeding. Mhlongo kuzomthatha amasonto acishe abe mathathu ukuthi alulame ngokuphelele kanti ke usezokwazi ukuphila impilo yakhe njengawo wonke umuntu wesilisa osemusha futhi onemizwa. Moving forward from now, we anticipate 2 to 3 weeks of healing, and I don't foresee any problem whatsoever. He will be back to normal life, both socially and he will get involved in any other relationship without any problems. Mhlongo ubonge izwe lonke nesibhedlela eselule isandla ukumsiza iLenmed La Verna. Ngiyabonga kakhulu kubantu base South Africa abade bekhuleka imkhuleko yenu iphenduliwe South Africa. Ngicela nje ukubonga kakhulu ningagcini ngami kuphela nikwenze nakwabanye. Ngibonge neLa Verna Hospital wine management yonke nestaff sakhona. Mhlongo usegumbini lokunakekelwa kweziguli okusezingeni eliphezulu kodwa kulindeleke ukuthi akhishelwe egumbini leziguli eziqedwa kuhlinzwa maduze.